Kulokuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel ake hamba phambili ngezo mina ufeza ngithuthunga khumalo bathi ilast bona magumede mhlawumbe ukuthi usemusha like ngizophinda ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu. Inyanga yodumo lapha no King Baka usevele wageqa amagula lapha ngeJacket kaDr Khehlelezi. Uzokhumbula ukuthi ke kuneJacket ephumela uDr Khehlelezi lapha enegama okanye amagama yabantu lapha nabani ingqalabutho lapha kubala kubo ongizemchuno andile mpisane baningi omaphorisa lapha nezinyo nje engikwazi esibambe iqhaza lapha ekakhulu eningizimu Africa ke uKing Baka usevele washo nokusho ukuthi le jacket fake kulandwe yamajacket yaba 200 rand lapha wakubona ke abagciveza lama brand lapha njengoba Khehlelezi asazoyidayisa ngemali eshisiwe kodwa ngalokuthi mhlawumbe lokhu nganda kakhulu nayi clip ka King Baka egeqa amagula mayelana neJacket kaDr Khehlelezi ke siphinde futhi sihlangane ku video elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke futhi bese ningilandela okanye ningifollow ku Facebook @RedNkezo.za. Nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu. Kukhanywa nama products ahlukahlukene akho besisebenza nakho besikuthana. Kodwa futhi akufanele bengabe kukhanywa into eyiproduct esabantu bezilima. Uyabona? Akufanele abantu bezilima kuthiwe sidayisa nansi lenguba ngiyone yami kabantu azikafuna ukuthi ngoba yakhe ngoba 2 weeks back nake ngasho manje umuntu akahle ngathi njengamanje Khehlelezi uyacabanga ukuthi abantu manje usezoba ngena ngani ngoba yonke into athi uyayizama ayenzeke ngendlela uyacabanga kwakusacatshwa ngayona le ndaba le yokufaka amagama ejakethini masethiwa ayibisi ukuze abantu bakhokhele ijini ethekwe lapha ya i-wholesale yayisibhala amagama and into engozi kakhulu njengoba le jini ithekwe lapha kwi-wholesale yabhala lamagama and labantu bamagama akuxhunyananga nabo awukwazi ukuthatha ibrand yomuntu omkhulu uyifake kwijini eshibhile bese uthi uzodayisa ngoba kunegama and even worse amagama kule jini ayenza ibumbubayo bebefiki amagama ama-artist namagama ey'nkampani thizeni abhalwe wrong yabo awucabange nje mfethu uzogqoka into ekuthiwa iJacket noma ijini ihluleke ukubhala igama elithi afrotainment kuthiwa afrotainment awucabange nje uzofika yonto leyo uzofika ugqokileke wena uyasitshela ukhokhile kodwa kuyisipelling awucabange kuzofika ukubhala ispelling esithi maphorisa uzobhala umaphorisa awucabange ugqokileke lapho ke ukuthi ukaBadia uthi uchi uyabona ukuthi umshayi wesinge uyabona ulayithile ugqoke into lento ayigqokile ithekwe la edrobheni la kwi-wholesale emasekeni olokuzana mawuthenga u4 for 1000 yabo mangabe ngithanda futhi ngizonyisa lawo masekeni fike ngikhombisa naka lamajini asifika muke plain hayi ukuthi afana nalawo awengezekela la amanje la ngigqokile mina kodwa nawe ngigqokile ayifikile ku 10000 uyibona nje isinda ayifikile ku 10000 yabo asike spelling is wrong esibhalweni asike wrong spelling esibhalweni uyibona nje kodwa ayifikile ku 10000 uyacabanga ke uzobhaliswa isithoma orisa to ithenge lonto ngoba nakho inyoni nawe uyathatha uyaqoqa awucabanga umthandeni njengoba esweka kanje uphuzana njengoba esweka kanje awucabanga umthandeni eseqoka into enepeleke ejekile le power ekumthandeni izothini igqoke into ejekile igqoke ipeleke wrong and abantu engakhulumiwe nawo uyacabanga eseqhamuka ke umamkhizi ethi no ibrand yami isebenzela bafethu ibrand yomuntu iyahlonishwa awuvele uthatha unameke and ukuze ubone ukuthi labe kunamekwa why bengathathwa ngabantu abafana noMalema ingoba bebezoyisukela phezulu abafana noJacob Zuma ngaphela ama-icon ethu ngaphela abantu akuyibona bona abantu abafana abantu aba-prominent yini abakuthatha abafana abancane labo abafana abancane labo abayibhuzilayo bese kuthiwa nansi into so once into yaba spelling is wrong ispelling is wrong isisho ukuthi lento manje i-fake leyo nto leyo si-wrong ispelling ake niqale phansi nani ngenibheke nizobona iy'pelling kungaba as wrong and even worse abanye balabantu abatsheliwe avela afaka amagama and isono mangabe yenzeka lento ukhohliswa abantu kuthiwa hayi ngidayisela umfana omncane oyizamelayo odrive i-Uber awucabange leyo nto uyabona usomabhizinisi nakho ugqokile kuthiwa hayi 15000 ugqoke into umfana omncane odrive i-Uber wena-ke manje ne-brand yakho uthathwa kanjani wena ne-brand yakho ke manje na uyabo so guys lemhlabeni you need to be very careful akuyona yonke into esifuna besiyikhuluma siyikhuluma ngoba sisinenzondo enye into siyikhuluma ngoba siqonda ukufundisa uma ngabe befuna ukuyenza iJacket abathola iJacket equality 1 number 2 wonke umuntu abazomfaka eJacketini abakhulume naye kube khona ama-agreement because abanye akubi bona kufanele kube ingane zakhe ngebrand kababa abathole lokho ekuba sikhuluma nje kune
bayingane into eziningi bazaza ngokudlala bagcina bethinta ama brand wrong buka nje isibonelo